Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please like, share, and don't forget to subscribe. I'm back with asiliphuza utshwala uyamhlaba yini Ngiyathinta nje eh namuhla umhla ka-22 January kuphuma uthando nesithembu season 8 and we all can wait udlala ngo-8 o'clock ntambama kwaMzansi Magic. And we can all see ukuthi vele uSamke wife number 5 is there and abomangwabe kukwatiwe nje. And we can confirm ukuthi yeah lecala manje hayi cha idrama yamampela cause sibona khona ukuthi uSamke khwela even though she acts like she's acting like ngathi iya-actor but ukhona and umusa umcelela ukuthi let's hope uzohlala nami through thick and thin. The only thing engifisa uyiclarify ile ukuthi ngahlala kini ngiyi-girlfriend. Hayibo guys, not uMakhumalo coming with a story sonke besingazi. Mina I thought bamshada and this is so wrong cause uSamke ushadiwe uze ngene laphayana kwa Mseleku. uMakhumalo azange ashadwe. Hayibo. Mina ngiyakana nje ngikana indoda ekipitile ayikade wayiqala lengane. Guys, the more we watch, the more we get so excited and siyaheheha. Nangu phela uMayini talks about ukuthi umusa vele wayekipitile. I think bekakipitile noMacele angakamshadi. Ngenkathi yena bamletha. So washada uMacele kuqala and then wabuya washada uMayini. Guys, Lo muzi wakho uwena uzibhidlizelayo. sinenkinga enkulu ngoba kunabantu abasabisa guys, uSamke kwela i-biggest op yaka Mangwabe. uMangabe would definitely uMangabe uma ngathi kudala bekafuna ukuhamba even if bekayi last wife kuba ngathi kudala vele bekafuna ukuhamba kodwa the way izinto zingakhona ngathi uma kanjani uSamke umfakela i-pressure and ngathi nje i-pressure is getting more and more. ukuhamba angifoni sithi sesihamba indlela bese uyagwija ungangilahli. Let's hope i-2K lethu no Musa aba-80 guys. Yonke into iba nesiqalo iphinde ibe nesiphetho. uMacele okunkosikazi omdala wale ekhaya useyahluleka ukusilekelela engathi sekuze kwaba too much. I think guys mabathi uMacele ukhathele maybe ukuthi mhlawumbe uyagula or ngeke asakwazi angazi cause unomuzi wakhe ngisho so uklina umzini wakhe it's not like uklina like bahlala endlini eyi-one. So I don't understand mathi uMacele ngeke asakwazi ukusiza. Guys, let us find out tonight at 8 o'clock kwaMzansi Magic. It's going down kwaMusa Mseleku. So please don't forget to subscribe and let us watch the show and come back and comment guys. Thank you for watching.